Nina bekashala kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla lasezansi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Nakuphi nakuphi la kufinyelela khona amabonakude wenu. I-Black Life TV, igama lohlelo-ke Izimpande ezama-Afrika. Igama lami uKings Chaka Ngwakaluqa Isibongo. Ngiyabonga ukuthi siphinde sibe ndawonye sihlangane sizokwenza lolu hlelo lasidingida khona iy'ndaba zabantu ey'thinta ukulashwa nokusetshenzwa ngokwesintu. Siyabonga ama-comments nama-likes enisishalela wona nemibono yenu ibaluleke kakhulu. Abanye bekhuluma lokhu nalokhu. Siyakhula kodwa sibonga kakhulu. Asikelo dabeni lethu namhlanje siza ukuthi isihambeli sethu sisiphatheleni sokhuluma ngani nathi namhlanje. Sibingelele bhuti wami njani? Ninjani mfowethu? Sekhona njani? Awu siyaphila thina. Ngokwegama uqhamuka ngapha eMtubatuba. Tubatuba? Yes, ngiqhamuka eMtubatuba. Yazi nami ngidabuka eMtuba. Yebo eMtuba bhuti. Osomkhe. Awu mina ngisendombeni. Awu, hayi shuthu umkhaya. Khuphuka-ke mkhaya siza ukuthi namhlanje sivakashele ngani. Oh. Hayi mina nginenkinga la na bhuti. Yeah. Ngoba bengumuntu okhulehlala nomama nosisi bethu nosisi wami nobhuti wami. Sikhula lana umama bengayena umuntu owathola imisebenzi eright. Yeah. Sikhule nje sihlupheka isimo singahambi kahle ekhaya. Umama bewumuntu okhonze uhamba ke emajaldini ethola imisebenzi akhokhele ngosuku ukuze silale sidlile. Okay. Ngelinye usuku umama ahambe ke ufuna umsebenzi emajaldini angawutholi. Hambe lesikhathi enza leyo nto avele enze njani adlule emgwaqeni uzathola imali yokuthi abuyile ekhaya ubegibela uma yale emajaldini. Yeah. Egcina enza lo msebenzi ngolunye usuku athi hayi ukhetha ukuhamba nathi ngamampela sonto ngama weekends. Akhetha uhamba nathi ukuze abantu bazokwazi ukumdabukela ukuze athole imali asibuyele ekhaya asifune nemali yokudla nemali yokubuyela endlini. Yeah. Ayihambe nathi sijwayele nami ngijwayele ukuthi hayi kahle imali mangihamba kanjena iyenzeka nami ngakhetha ngaqoka ukuyihambela ngedwa ngithi angiye khona nami ukuze ngithole imali engizoyidla esikoleni. Ukuze ngiphinde futhi ngisupport nosisi bami noma bese ngimdabukela bese umuntu osethe ukukhula. Oh yeah. Oh yeah. Ngenze njalo nami ngenze njalo ngigcine ngenza njalo ngisebenze lo msebenzi ukuhamba ngicela imali. Kwathi nje ngolunye usuku nje ngingalindele nami ngihambe ngicela imali emgwaqeni vele kupake nje imoto yangampela nje enhle khombisa le moto yabisa ezingene phambili. Okay. Kwehle nje umuntu oyisunmani mehla lo muntu aze kimi avela angene endabeni athi yazi lo msebenzi owenzayo ungakusiza ukuthi mina lamashumi owatholayo imali emhlophe kahle ngicela uyilethe ngakimi ukuze mina ngikunike imali eningi uma unginika lamashumi. Okay, ngicaye ukuthi umuntu vele qhamuka esikhaleni athi uzonginika imali kanjena kahle kwenzakalana. Okay, ngoba nami vele ngumuntu oxayekile desperate ngidinga imali and nasekhaya isimo sambi kahle ngivuma. Ayisambe naye uma ngithola imali nami ngihambise kuye. Hayi nami vele ngiqunga isibindi ngolunye usuku. Ngithi hayi lo mbhemu angeke ngithathe nje lithuba ngimbuze ukuthi yena wenza ngani ukuthi engathi ethatha amashumi ethatha imali encane kodwa yena ekwazi ukunginika imali enkulu. Ngoba futhi le mali bese ngibona hayi iyangiphilisa ngiyakwazi afford izinto nasekhaya ngiyakwazi afford noma mfuna asahlupheka asalokho evuka emsebenzini. Mana kancane ke bafo ngingakuphula ulimi kodwa ngifuna ukuthola la mawuthi imali yayincane oyihambisa kuyena. Yes. La mashumi ngokwakho ngosuku ohambisa kuyena kwaba malini ayikunika yona? Wayethi uma ngimnika ishumi uzonginika 100 rand. Oh yayiya kanjalo. Yayiya kanjalo. Uma nginika u2 rand uzonginika malini u300. Alright, qhubeka mfowethu. Hayi vele ngoba ngiyabona le mali nami iyangiphilisa hayi. Vele ngithi hayi othi ngiqonge isibindi. Ngimqonde lo muntu ngimbuze ukuthi kahle kwenza kanjani unginike imali enkulu kodwa mina nginika imali encane. Yeah. Aqala yayinga. Abona ukuthi hayi ngiyalifuna ulwazi. Mase ngithi nami okay ngicela nami ukuthi ngibe nabantu bami engizothi bangitholela imali mase nami ngibanika imali. Wathi hayi ahamba kanjalo kuzoba ngcono ukuthi uzongihambisa nami kumuntu ozongisiza ukuthi ngikwazi ngithola into azokunika yona ukuze nginokhunjani ukuze nami ngikwazi ukuthola imali uma benginika imali ngenze njani ngibanike imali ethe ukuthi xaxa. Yeah. Mase ngiyambuza ukuthi mina ungaba into enjani athi ungcono ngihambe ngiyibonela nokuthi angichazele. Yeah. Hayi ngoba ngithi hayi ngathi into eright angizame ngoba nami ngidinga imali. Hayi angihambise kulo muntu ahambisa kuyena ayisifike ngibona hayi ngathi khona imkhubane enziwa khona. Ngoba ngumuntu nami udinga imali nesimo sempilo sami kahle athi ayi othi ngizama ngoba ayi akudingeka kubulawa umuntu akwenziwa lutho kodwa nje into edingakalayo. Yeah. Hayi masifika kulo muntu naye futhi uyisunmani bayinto eyodwa nje futhi. Athi
uzokunika okuyisigubhana nje okuyisitsha. Yeah. Wathi uma nginale sitsha lesi, uma ngifaka lamashumi lawa engiwanikwa labantu, mina ngizothola iy'nhlanhla zabo, into abayisebenzayo iza kumina. Ma ufaka kulesi sigubhu akunikeza Uma sona. ngifaka lamashumi abo abanginike wona. Okay. Shuthi into abayisebenzayo kahle hle mina ngikhuphuka ngamandla abo. Uthwebula iy'nhlanhla zabo. Iy'nhlanhla zabo Okay. zizanganeni ngakumina. Uma ngizofaka le mali la kulesi gubhu lesi, fake ngenze njani? Fake ngicela into engiyicelayo ngiyayithola. Kodwa kofi muntu. Akufi umuntu. Okay. So ehambeni kwesikhathi lento ngiyayenza nami ngiyayenza, senginabantu bami ngibanika imali nabo futhi bayajabula. Kodwa ehambeni kwesikhathi nano-guilt uyangishaya ukuthi angikwazi ukuphama ngamandla abantu ukuthi ngiyaphambili ngani ngey'mpilo zabantu. Abantu bona bathi bazama ukusiza mina, kanti mina futhi sengibenza futhi basafarishe ngenxa yami. And futhi naye le ndoda le yangichazela ukuthi uma ngithatha lento lena uzosebenzisa idlozi lami. Okay. Into ebuhlungu ukuthi-ke angikwazi ukuthi ngiphinde futhi ngiyaceba ngiphinde futhi ngingcolisa nedlozi lakithi. Nento ebuhlungu ukuthi nabo futhi abantu abangisizayo amadlozi abo nawo athi asebenzela bona kanti futhi esebenzela mina. Iyo into ebuhlungu ngento engiyenza kubo abanye abantu bethi bazama ukusiza mina. Manje ngoba sonke eSouth Africa including myself siyahamba emgwaqweni sibona abantu becela iy'mali lapha bephashile bebonakala nje isimo sempilo asikho Asami right. kahle. Wena ufuna ukungitshela ukuthi uyingxenye yabantu abenze laba bantu bahlupheka kangaka? Ngingasho kanjalo ukuthi nami ngiyona leyo ngxenye. Kodwa futhi ayihlali kahle kumina ngoba nami ngangithi ngenzisa ukuthi ngidinga imali esheshayo. Kodwa futhi sengibonisa lento lena ayikho yinhle futhi akuhambi kahle ukuthi mina ngijabule kodwa abanye abantu abajabule bahlele emgwaqeni ngenxa yami futhi bethi basiza mina. Manje ngokwakho-ke njengoba kubonakala ngike ngabuza phambilini ukuthi ukhona nofayo waphika ukuthi akufi muntu. Kushuthi ngaphandle kokuhlupheka nje kwabantu abasesigangeni ekhaya kwenzekalani ekhaya? Ekhaya ngathi isimo sihamba kahle, yonke into right. Nabantu bakini ba right njengoba nawe right? Hayi ba right nabo hayi. Kodwa into esekhaya banemibuzo ukuthi ngaqhamuka senginemali nje isigubhukane sengi-rich ngingaze ngibachazele ukuthi kahle kahle kuhambani kusebenza kanjani yini le ngenza ngibe nemali. So banemibuzo nabo futhi bafela ngaphakathi ukuthi bafuna ukwazi ukuthi kahle kahle ngenze ngani lento engiyenza sengiqhamuka kunemali. And futhi kunzima ukuthi udle imali ongayazi ukuthi iqhamukaphi. Yeah. Ngiyabona nabo futhi abaphathekile kahle bayidla phela ngoba into sekhona ayikho abazoyenza. Mhlawumbe ukubuza sisangigxile embuzweni wami ngibuza ukuthi abantu abaningi abafika la bhodi basitshela ukuthi uma yena ethwele akwenzeki kubo kube khona onemali njenganaye ngaphandle kokuthi uyena ophala abo bantu imali. Wena kini kubantu bakini isimo sabo sempilo sinjani, silingana nesakho noma nabo baphuphe njengalabantu abasemgwaqeni? Bathembile kumina. Ngenye indlela wena idlozi lakho lisebenzela wena Lisebenzela mina ngedwa. Futhi bona kahle kahle abasekho right ngokwempilo. Futhi idlozi lasekhaya alisabesebenzeli ngendlela efanele. Selisebenzela mina ngedwa. Kahle ngisho bona sebethembele kumina. Yonke into yabo isilile kumina. Laba abanayo into abangayenza ngoba yimi ngedwa umuntu onesimo esihamba kahle empilweni. Ngesikhathi lo baba uSulumane ekunikeza lento noma ekukhombisa la ufalwe khona, iziphi izinto ongasithatha usibeke nje ubeke nababukeli bethu ekhaya owadlula kuzona wayibona ngoba uthi wayiswa kumuntu kwafike kwenziwani kuwena? Izinto lapha mabekufaka nje bakufaka endaweni nawe ubona ukuthi akuyona indawo ukuthi ngangena umuntu la. Niyangena wenza izinto ongazazi ngoba futhi okunye akulona usiko lami lamaSulumane. Okay. Izinto ozenza khona lapha awuyijwayele awuzazi izinto nje ezenzekayo nawe uyaxakeka uyaxwaya ukuthi ahle sekwenzakalani. Kodwa futhi akulula ukuthi ubuze zawo mase sekwenzakalani ngoba mina ngize ngokuthi ngifunani ngifuna imali. Izinto ezenziwa lapha ngathi izinto zamaSulumane izinto ongazazi kahle sekwenzakalani manje sebenzani manje zishabi. Kodwa ngoba wena into oze ngayo ile ochazelweni ukuthi hayi wena uze ngokuthi uzofuna indaba zemali. And futhi lo muntu oze kuyena akachaza into eziningi ufike into ecelile mase uyahamba. La ekhaya kufiki umuntu osuke ezile nje uzosixoxela indaba kuphela suke kukhona isixazululo asidingayo. Wena ngokwakho mangahle kuthiwa ke manje ukhuluma nomuntu osekhaya uyamxwayisa uyamkhulisa wena ungamxwayisa uthini yini isixazululo osidingayo wena udinga ukuthi kwenzakaleni manje? Angiqala ngokuthi nje ngixwayisa abantu
ukuthi esikhathini samanje ungajwayele ukuthi ufuna impilo esheshayo. Impilo ngasho ukuthi ungafaka uyilwele nokuthi ukhethe ukuthi ufuna impilo esheshayo nemali esheshayo engagcina sikubangela izinto ongawuphinde futhi kube lula ukuthi uphume kuzona. Ngoba ngineshow ukuthi uma ngithi ngiyazama ukuphuma lento lena impilo yami ngayisafana. Okay. Sizoba nzima kakhulu kunakuqala. Ngibona ukuthi futhi ngisawuphinde ngikwazi ukuthi ngiphinde futhi ngiphile impilo yasemgwaqeni. Ngoba sengazi impilo efensi, impilo emnandi, impilo nje e-right. Awunalo uvalo bhuti ngoba ngikuzwe uthi lo muntu wakuthatha wakutshela uzosebenzisa idlozi lakho ukuze ukwazi wena ukwenza lo msebenzi. Awunalo uvalo uthi mawukhipha yonke lento wena uzobuyela nawe ufane nalabantu abaphophile abasemgwaqeni njengamanje abacela imali nani. Lukhona uvalo. Kodwa ngoba ngumuntu onemizwa kubuhlungu nake ngaphakathi. Kungcono ngiyinto ngiyikhiphe kuze omunye umuntu naye engangeni lento engene kuyona. Qhubeka mfowethu. Naye umuntu azi ukuthi uma engena entweni ekanjena kunesimo esikanjena azophinda futhi abhekane naso. Kunzima akukho lula. Kumnandi ukwenza kodwa ehambeni nesikhathi izinto ziyashintsha. Yo, ngiyakuzwa Mkhaya. Mhlambe ke lakho lokugcina sesivala lithini kubabukeli bethu ekhaya sisazoba nodokotela mhlambe sibone ukuthi khona sixazulwa naso kule nkinga yakho. Kubabukeli ngabatshela nje ukuthi kunzima akumnandanga ukubona abantu bephila impilo embi engemnandi ngawe ngenxa yami ngokuthi ngaba nomhobholo ajaha impilo emnandi bona ngibafaka empilweni ebhedayo. Uma uthola lapho kukhona umuntu ongakwazi ungisiza ngiphume nami kulento lena ngibuyele empilweni nje ebengijwayele ngikwazi nami ukuphila kanye nabantu. Ngoba abona nje kuyadabukisa ukuhamba nje ngemoto nje la etown ngibona abantu nami becela imali nabo futhi abantu bayicela imali kimi. Ngisho ukuthi kube nami angenzanga kanje ngaba nje ngeke ngisabaza abantu abenziwe yimina nabantu abangenziwanga yimina. Sengibona nje sekubhubhile nje sekuyabheda kakhulu ezweni lethu nabantu bakithi futhi ngiyabona ukuthi akusabahambeli kahle. Kodwa bona phela ba right ngoba ukhona umuntu onemali egcekeni kodwa nje izinto asahamba inedlozi alisaperform kahle ekhaya. Ngasho ukuthi nje ngiyisola kakhulu uma ukuya ngami ngifuna nje ukuthi ngiphume into lena ngiphele kuyona ngiphile impilo enhle right. Sibonga kakhulu Mkhaya. Siyabonga. Babukele emakhaya niyezwa ke uhulumeni wethu waseNingizimu Afrika hlele solwa njalo ngokungasebenzi kwabantu nokungatholi imisebenzi nokubonakala kwenhlupheko nje yanda kodwa kukhona umuntu namhlanje ozoconfess ukuthi cha uyingxenye yokwenza iningi labantu emgwaqeni babonakale bedabukisa ngalolu hlobo. I-episode engemnandi ke le engavezi ngisho izinye elilodwa ngoba inhlupheko iphekwa abantu abamnyama. Up next asilindele ukubuza udokotela uzophawula thini ngalolu daba. Sibonga. Alright, asiphinde sibuye sizoxoxa nawe mbukeli wethu weBlack Life TV. Sithokoze kakhulu ukuthi uyingxenye yethu. Qhubeka usubscribe, ulike, ucommente la ufuna ucomenta khona. Again, siyabonga ama comments enu asikhulisa. Kukhona sikutholayo la kwiBlack Life TV. Sekhona ke melaphi wethu wendabuko ubaba uGasa. Asinokuxoxa naye emva kwegameko esixoxa ngazo nabantu. Dokotela. Sibingelele kubabukeli beBlack Life TV. Sikubamba siyabona umanzi ite uqhamuke emanzini. Hayi kubhezi, hayi kwehla kwenyuka abantu, ayigcwele into engayazi indlelaekusetshenzwa ngayo. Kusetshenzwa ngenye indlela. Ngala abasuke bezothula izethwalo, ngala abasuke bezolahla izilwane. Gcina sengibenzela izinsuku ke labasuke bezothula izethwalo. Ya, labe engavolontiya mina ngathi ngiyabasiza mahala. Bona bazobuya mkhulu bezobonga abanye babo kodwa la lo esebenza naye namhlanje lento yakhe ayikho nzima kakhulu mkhulu lento ngizoqala ukumsebenza yena kusasa. Okay. Kusasa ngizoqala ngimsebenze kuze ngihambe na ngoba uthi ufuna impilo yakhe ibuyele lapha ngizokwazi ukuthi ngimlandele idlozi ngilibuyise idlozi ngilihlambulule akwazi ukuphila ngaphasi kwalo idlozi. Yabo lingabe selicindezela nalabo abanye bakubo ngoba mangathiwa ngemshiya kanje kehla la manje ngiyalungelwe ilutho umsakazi uzokonakala na uzocela imali emgaqweni aphupha phele futhi uzophupha ukugcina
manje ingakho ngithi ngifuna ukuhamba naye namhlanje ukuze lento sikwazi ukuthi siyikhokhobele ngo-12 ebusuku sihambe naye sempophomeni. Mina mkhulu ngiphila ngamanzi-ke isikhathi esiningi so ukuthi ngikwazi ukuthi ngize ngithole amandla ngoba ngihlezi into elambile kumele ngilambe mkhulu ukuze ngikwazi ukulwa izimpi zabantu ya khehla kafushane mkhulu mhlambe ukubuyisela emuva kancane ngumfowethu Adela ukhuluma ngodaba lamaSulumane nemali leya ngamashumi ehlezi siyibona iphiwa abantu emgwaqeni nani ukuthi yona ndlela kade sephila ngayo ukuthi ephi imali laphana uthebula iy'nhlanhla. Asiqale lana-ke kubukeni ukuthi amandla edlozi ekhaya lomuntu noma kumsebenzela mangakanani ngokwazi kwakho njengodokotela. Yini ingozi abantu ofuna bayiqaphele makuthintwa into ethinta idlozi? Khehla lami amandla ezidlozi idlozi linamandla kakhulu kodwa kumele lento ugade ukuthi idlozi njengoba kuthiwa izithutha nje abantu abangaboni idlozi liyakwazi ukuhamba liyosebenzela omunye umuntu kuba lula ukuthi idlozi uliphendule libheke wena kulula kakhulu lokho mkhulu abanye bakubabona ngathi into enkulu mina mkhulu ngakuphendulela idlozi ngikunika umuthi ule egoli ngithi landa idlozi ulisondeze ulibeke eduze lini mase seliseduze silikwena ngithi nanga umuthi liphendule kanje ukhulume lokukhuluma lokhu nalokhu libheka wena idlozi mkhulu lisithutha kakhulu mase uqeda uyalibopha ke so libopha ngemithi ethize amakhuba lengikunika wona yabo abantu laba sebecelwa amashumi ngale nkathi bewakhipha amashumi mase sephahlela lapha kusuke sekuthwetshula inhlanhla leya labantu laba abasuka kade belokhuza betshela bapha umuntu ohluphekile amashumi kanti abazi ukuthi sebeyona bona abantu into engabaliveza ngawo mina ngathi imali eyamashumi lemhlophe abakame kancane ukuyikhipha okungcono umuntu abamupha ukudla into edliwayo ziningi izinto esezikhona manje ezenziwayo ngabantu basemhlabeni ngoba befuna imali kunjalo njengamanje mkhulu sibhekene nenkinga ukuthi lo mfowethu osuka la uma uthi uyalandela udaba lakhe uthi kusukela emncane lokho lempilo yasemgwaqeni ecela imali ephiwe imali waze wafika istage la khona ibona umuntu ozomnyalela kule nyanga mbombulo yamenza la lokho yamenza la khona now sekubonakala kuyinto enzima ukuthi sengabuyela down kule ndawo. Udokotela uthini uma umsusa kule nkinga abhekene nayo uzobuyela ebhuquzeni noma khona into ozomsiza ngayo wena njengogasi? Khehla lami akuhlupho kwamkhulu ingakho ngifuna ukuqala nje ngivale ngihambe naye ngimsebenze straight yabo asetshenzwe yimina uqobo ukuze ngikwazi ukuthi masiyiqala lento siyisusa angabe sabuyela lapha ngoba ngiyasakwazi ukuphila le yampilo mangabe isuka lento kumele sisondeze idlozi eduze mase simgaxa le mithi le kunemithi ekuthiwa umsakaze woduma phansi yabo woduma phansi uthe bona omunye umuntu osuke le abone lo muntu esephezulu engazi lo muntu uphakeme kanjani sikona isithwalo la kagasi sona masimkhipha sibe sesimfaka sona yabo senzela ukuthi noma lento ithi yabuya bafike lapho bathi hayi nathi sikhona siyaphila egazini lalomuntu yabo la madoda esiwagaxile nawo abese yavuka athi sikhona siyaphila egazini lomuntu ingakho ngisho uthatha isithwalo wona umsakazi secontract ngiqwashisa ukuthi mothatha isithwalo secontract siyinkinga ukusikhipha ngoba wena usuke ungazi ukuthi iluphi usuku abakutshela usuku phela wazi unyaka wena ukuthi unyaka into ye-contract iyinkinga mkhulu ukuyikhipha yabo mina ngikuphasisa ukuthi okunokuthi ufake sona kuphela uma uthatha i-contract kungasifaki isethwalo ngoba ngisho sosikhiphile lento iyakwazi ukuthi ugcine wena soba nosizi emphefumulweni uthi uyabona lento ngendlela esizama ngayo ukuyikhipha uzugcine uzilengisa wena uhambe emhlabeni ingakho onginaloko uma ukuthi ngiyabona ukuthi lento engathi ithanda ugoloza ukuthi iphume ngibe sengigaxa into yami nami egazini ukuthi kuyakuthatha lento bathi siyaphila kulomuntu sosebenza kuthiwa sosebenza uvuke bona ngivama ukwenza njalo mkhulu kulabo bantu abakanjalo kuvuka bona abantu basazosa umsakazi ukuthi la bazosho abasebesizakele yabo bazobuya abantu abasizakele bazosho ukuthi hayi sizakele kanje abantu bayasetshenzwa abanye sebeqalile sebe-right abanye impilo isiqalile ibalansile. Yabona ngifikelwa ubuhlungu kakhulu ngoba usasikhumbuza ngendaba okuyibulala nani sinenkinga ukuthi la omunye omama bakade ekhona la ezokhuluma ngayo contract ngesikhathi usaqhubeka umsiza uphethe ngokuyilengisa ngayo yona lenkinga yokuthi ubusumsizile ezibhokini wayikhipha kodwa wahlulwa ukwazi usuku ukuthi umhla ka24 noma umhla ka30 noma umhla ka15 kwa-end up kufika isikhathi wayilengisa kodwa eseyilalile yena ngokwakhe ezizwa ibhokisi engasekho.
Ya kunjalo umsakazi yena usuku engambuza i-contract ibheda lapho umsakazi kuba usuku kumele wazi i-date manje lapha mabekunika lento abakuniki i-date ukuthi ngosuku oluthize uyahamba wona utshela umnyaka ukuthi hayi kunyaka othize yabo i-date bangayikhiphi izibonge ngakwazi ukuthi ngiyalihlehlisa zisuke kwena zidede ngithi ngisahamba naye ngoba ngangazi ukuthi ibanga lingakanani ngathi ngoba yilo nyaka mhlambe kungaze kube olokhuzana mhlambe oMay kanje ngithe ngisahamba naye ngithe ngiyabona hayiwa naw kade sethu right ethi izipoka hawu right useyalala yonke into usekwazi nokuthi ayovakashela nezihlobo abasamxwayi kakhulu abantu kanti lezo zinto zomnyonyobela sifanele sibenze wafena wazilengisa yabo nami ngababhlungu kakhulu ngokuthi azilengise kodwa ngangimchazelile ukuthi lento econtract njobe ebona laba abanye ngibasiza kalula labo bezethwala lokho econtract kunzima kakhulu umsakazi kumele wazi i-date manje inyanga ngeke ikutshela i-date ngoba kumele ukuthi mawuhamba ubuye nawe uyosebenzela usebenze kanje isefungo umsakazi kumele ubuze osebenza nawe ube i-contract yabo yakuzwa dokotela mhlambe lakho ke sokhuluma nabantu bakhe ekhaya nabo isiningizimu Afrika yonke nabantu abangaphandle kwalelizwe ngoba sinabo Botswana sinabo Germany abahlala ngaphandle kweSouth Africa kuthini okwakho ukuphawula ngayo yonke lento msakazi ngisho ngithi abantu asebengenile kulento le yokuthwala bangazama ukuthi mangabe sebona siyabahlupha sikhona siyakwazi ukubanceda siyakwazi ukuthi leyo nto siyikhiphe kodwa abantu abasafisa ukuthi bangene kona ngicela bangene ngendlela eqondile kuloko ama-contract naloko uthi kuthatha umndeni bathi kuma kancane kuloko kwemndeni ngoba ikona egcina sekuba bangela inkinga ngoba mase unemali uzoyidla noba songasakwazi ukuphuma kunesikhathi la umsakazi uthi awumuphi uma wakhe imali kunezethwala ezikanjalo awumuphi umuntu wakini imali uthothi wala kamakhelwane nakhelene noma kodwa ngexa ukuthi awumsizi kanjani abantu bakinanga umndeni wakho uphuphuphele ubhuqabhuqwa indlala ukhona wena unestezo nayo yonke into kodwa uyazi ukuthi uphila ngamanga ngoba phela ukuthwala umsakazi ngeke sikufihle lokho kusuke kukuphila ngamanga yabo abanye ke basuke bezigaxe bengatshelwanga bengachazelwanga la kakhasa siyakutshela ngoba sifuna ukuthi uye enyangeni kunabantu esike sibasize la uthi baye enyangeni umuntu wafika wakhipha 150,000 adliwe yebo izikemu zikhona nami ngicela ukuxwayisa kancane ukuthi la besebenza nabo abayeke ukubulala umsebenzi yabo ukuthi badle imali zabantu mase beqeda abantu bangabasiza abantu uthi imali kuba bhlungu nakumina makufika umuntu athi ngidliwe imali engangano 150 ngathi sengiyabuya lapha sengigwejwa ama bodyguard sengigadiwe kanje yabo abantu nje abaningi baxhashazwe kakhulu inyanga ngisho ukuthi ngiyazwelana naye ngimbuza umuntu yini ekhona iphethe athi umuntu hayi inkinga ngaswenga wathi imali kumele ayilethe cash yabo angikwazi yena ukukulwisa into kanjalo ukuthi ngishaya inyanga ngithi ayibuyise lokhuzana yakho ngoba ukuthakatha nami ngivaliwe kona kuthiwa ngingcolisa izikhwama kakhulu lonto leyo mama uthi omubi angikwazi ukukhipha ngiyacela abantu ukuthi umuntu angangakhiphi imali engangano 100,000 ukuye enyangeni awuqala ukhiphe lencane ubone ukuthi lento uyakwazi ukuxhumanisa nawe ungaze ukhipha imali ezala ko 40,000 30,000 usumkhulu ukhiphe enyangeni kuthiwa izokuthwalisa ayikunike lokho ozokwazi ukuthi ushaye igxathi ukuze mayithemba into yakho kumele ngikunikeze into ya 9,000 noma ya 10,000 ilento ikufukula yabo ikufukulela vele awusasebenzisi le mali yakho leyo nayo usulokhu ulokhuza eda phezulu kwento ekhona hayi ukuthi uthathe konke okwakho abanye umsakazi into ebhlungu angani noma bayabalutha noma babenze njani babanquma umqondo sebebambose ngawo a resign emsebenzini ahambise yonke imali eresign ngayo enyangeni awukwazi ukuthatha yonke imali olokhuze ngayo enyangeni engabe uncenga impilo nawe ukwazi ukuthi uphile uthathe yonke imali engangahlambe nemiliyoni uyifuqa enyangeni uthi kunemali into yokuqala nje umsakazi into esuke imphathe kakhulu ayikho into ekuthiwa isikhwama semali ngiyazi ukuthi kuzoba buhlungu lokho kwabanye abasuke bekhuluma lonto ngoba abantu badliwe kakhulu ngalonto abantu bafika enyangeni bafike bavulelwa amasuitcase kwenza umlingo kuthiwa nayi imali yakho khipha imali engaka uzolanda le mali lonto ingiphathe kabi kakhulu ngiyazi ukuthi kona amazonto azoba khona kodwa lento ekuthiwa isikhwama semali ayikho kudlalwe kakhulu ngabantu abantu bazongifakazela abayaziyo leyanto iwumlingo ufika ufakwe kanje uvulelwe lokhuzeni isulcase uzunikwe imali ewu2 kuthiwa kuzogogo bakho bakunike le mali
kumele wenze kanje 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 kanje. Hamba unosula emsebenzini, usula nje emsebenzini sosula uyaphuthuma, akunanotice akunalutho yabo. Nemali yakhe iyalimala. Iyalimala imali yakho sobuya mhlambe nalo 1 million nalo 2 million. Uthathe uyofuqa kumuntu vele olambile useyaba umuntu useyakubalekela sothi uyafika endlini la akho mali lesukhesi. Sure. Sakaza ibhlungu ngempela lento ngoba abantu uthola umuntu useyakhishwa la kade ingane zakhe bezifunda esilungwini sezakhishwa esilungwini. Abanye bebefunde lokhuzeni emzini seyabuya umuntu usemqashweni. Udliwe yini umuntu wakomunye umuntu ongenazwelo ongakwazi ukuthi ukulapha umuntu yini kusuka phi kuyapi awusebenzeli ukuthi usebenzela indlala usebenzela ukuthi usize umuntu ukuthi aphile kuze igama lakho libe lihle phakathi kwabantu nethongo lakho likwazi ukuthi likuphakamise. Hey dokotela ngiyakuyeka uvula isifuba uqaqeke ukhipha okungaphakathi ngoba izinto lezi silwisana nazo njalo la kwi Black Life ukuthi ukusikenywa kwabantu iyona nto esilimaza umsebenzi wesintu wabonakala sengazi ukuthi wonke awuphumeleli awusebenzi kanti ingenxa yegebengu nje ezidla amandla abantu ngamagama abanye. Kodwa ke asibanikeze inombolo dokotela abangithinta kuyona mabekudinga. Sakwazi mkhulu it's 081 081 45 45 78 78 132 132 siphinde it's 081 081 45 45 78 78 132 132 iya WhatsApp yafoneleka. Ya WhatsApp iyafoneleka khehla lami ikhona enye abazoyifaka escreenini engiyisebenzisayo. Sithokoza kakhulu Dode. Thokoza mkhulu. Sibonga kakhulu abantu basekhaya sithemba ukuthi nonke nelithokoza lohlelo lwethu namhlanje. Siphinde sibonane kwesinye isiqephu esilandelayo ngesithembiso sokuthi lo besikhuluma naye namhlanje noma kanjani uzobuya ezochaza uma impilo esiya ngokwe iba ngcono. Gama lami King Sichaka, nisale kahle.